uhleli kanjani noyise, abantwana baphile kanjani nabazali, niphathane kanjani nonke niwumphakathi. Umuzwa ethi ndodana hlonipha uyihlo nonyoko ukuze iy'nsuku zakho zande emhlabeni. Abese athi kowesifazane, umuntu wesifazane okhuluma kakhulu, athi lokho ene kufana nokuconsa, engathi kuconsa amanzi ekhanda lendoda. Malibonga igama lenkosi. So uyalulekana ukuthi asiphile kanjani, ukuthi his wisdom wayesiza abantu ukuthi bakwazi ukuphila kanye nabanye. Malibonga igama lenkosi. Kodwa la simuzwa ekhuluma into ehlukile. Akasakhulumi ke manje indodana iyakuyise, akasakhuluma umakoti endodeni yakhe, kodwa usekhuluma ngokuthi asethemba uJehova. Uthi themba uJehova. Incwadi yama-prophets ukhuluma kakhulu ngokuyala abantu. Nasi-ke isiyalo esikhulu kuNkosi uSolomon esisizwa esinika sona. Kusho ukuthi ngaphandle kokuhlalisana kahle kwethu siyabantu, usethi-ke manje usidivertela back to God. Uthi themba uJehova ngenhliziyo yakho yonke, athi unganciki kokwakho ukuqonda. Malibongwe igama lenkosi. Uma-ke inkosi uSolomon ithi themba uJehova ngenhliziyo yakho yonke, kusho ukuthi there shall be no reservations. Akukho okushiyayo uthi yebo Nkosi ngiyakuthemba, kodwa lokhu ngizozenzela eceleni. Uthi ngenhliziyo yakho yonke. Malibongwe igama lenkosi. Uthi ene themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Kusho ukuthi inhliziyo yakho mayethembe kuJehova. Inhliziyo yakho mayime iqine ekuthini lento engiyidingayo nekumele ngibe yiyo ayitholakali kwenye indawo, kodwa itholakala kuJehova kuphela. Malibongwe igama lenkosi. Uma ethi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, uthi ungathembi ubuhle bakho, ungathembi ubuhlakani bakho bemvelo, ungathembi imfundo yakho, ungathembi imali yakho, ungathembi izandla zakho, kodwa uthi themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Noma ngabe ufundile, noma ngabe awufundile, lapho uNkulunkulu kunezinto that we need to unlearn. Ngoba kuyaye kuthiwe indlela abangasathembekanga ngayo abantu, kungcono ukuyithemba wena. Lapho uNkulunkulu kuthiwa-ke awukwazi ukuyithemba wena, kodwa themba uJehova. Inhliziyo yakho yonke uyinikezele kuye. Malibongwe igama lenkosi. Haleluya. Mshadweni ukwethemba uJehova ukuthi anginayo any option e-available engingayisebenzisa engcono kune-option evela kuNkulunkulu. Ukuthemba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho into ethi uma ngakasho lutho angenzi lutho. Haleluya. Uma ngibuzile mayengakaphenduli angenze ngicabanga ukuthi ku-right. Ngakho themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, unganciki kokwakho ukuqonda. Ngiye ngithi lento ekhulunywa inkosi Solomon yokuthi themba uJehova ifana nokuthi uma udecide manje usuke enkonzweni uthi ngifuna ukuya eplaza ngiyothenga igrosa, umisa itekisi, uma utaxi driver ema uvula isicabha, awumbuzi ukuthi unayo yini license, awumbuzi yini nje at all ukuthi uyakwazi yini ukushayela, awumbuzi futhi ukuthi uneminyaka emingaki ushayela. Uthemba ukuthi njengoba engimela manje uzokuthatha ngifikise eplaza. Injalo into yokuthemba uNkulunkulu. Awubuzi ama-credentials akhona, awubuzi i-ability ekhona, kodwa ungena etekisini uthi ngiye eplaza. Noma usuke ekhaya usuke uthe ngiye eplaza, awusho ukuthi uzophetha itekisi ebukeka intsha kunenye, noma kubeka ishayelwa oklini kunomunye. Lento eyenza uma usesezweni ungakamtholi uJesu, mawuthanda umfana ungaphuma ngefastela ebusuku ungasabi nokuthi uzoginqela lapha phansi uphuke umlenze. Into kaJesu siyinikela kanjalo, kube ngathi siyahlanya sithi Nkosi asinakho okunye. Themba uJehova. If there's anything ezohamba siyibambile namhlanje ukuthi awukumethemba uJehova ngenhliziyo yakho yonke, unganqiki kokwakho ukuqonda. Babushane ukuthemba uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Into ethi uthe wena mawuya uNkulunkulu uthi ufuna unkosikazi, uthembe lo muntu ovele waconvict inhliziyo yakho, wathatha over your heart, wafaka unhle wangena khona wathi khalakatha, wabesethe uyathandaza wazi ukuthi nangumanhleke ngena enhliziyweni yami, noma benginawo amanye ama-specifications ebengiwalethe kuNkulunkulu ngathi Nkosi if ngifuna unkosikazi ngifuna onjena, bese uNkulunkulu abheke idestiny yakho abeselethe iplate elithi ne ngiyazi ukuthi umndeni manje ngamphakela lokhu kudla okuwumina enhlenhleko, ngiyazi nakanjani uzofika kwidestiny yakhe. Thembeke noNkulunkulu owathi uthandaza waconvicta ukuthi this is the wife ekufanele ushade naye, wathi lo yithambo lamathambo akho. Noma wawusaba ukuthi kodwa ngizomqala ngaphi nje umina enhle, kodwa ngizokwenza njani? Yena oshilo ube sayimele eceleni athi ngifuna ukumbona-ke umndeni ukuthi uyangethemba yini ukuthi engikukhulumile ngiyakufeza. Ngakho namhlanje sila ngenxa yokuthi kufike leyo nto yokuthi ukumethemba yena ovele athathe over inhliziyo yakho, akwazi ukuthi ulele afake uthando lukaMinenhle okade ungamjwayeli, ungamazi, ongazi nepersonality yakhe necharacter yakhe, ongamazi nokuthi uhlafuna kanjani. Awumazi ukuthi uhlafuna kanjani ngoba naleli yahlakana masuhleli naye umuntu uthi hawu uhlafuna kanjani, ongamazi nokuthi uhlafuna kanjani, kodwa kube nento ethi sengiyamthanda. Ngothemba-ke ukuthi loyo Nkulunkulu ubengeke afake uMinenhle enhliziyweni yakho unless enemicabango emihle nawe. Haleluya. Ngakho uNkulunkulu bazalwane unemicabango emihle nathi. Noma ngabe usuke wathemba abantu bakubetreya kangakanani, kodwa namhlanje ngizokubangisa uJehova ongamethemba ngenhliziyo yakho yonke bese yakuphumelelisa. Malibongwe igama lenkosi. Uthi uSolomoni mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhondo yakho. Kusho ukuthi noma usunama ideas owacabangayo nezinto oyifisayo ezama aspirations zakho nofisa ukuzi-achieve, qala uyoyisubmit head office. Uthi Nkosi, I have an idea but you are the fulfiller of an idea. Noma nginganayo mina ngiyibona ingcono, kodwa uma ingashawanga isitepu sasezulwini ayisoze yaphumelela. Malibonge igama lenkosi. Ngakho ukuthemba uJehova ukumthemba nangekusasa lakho ukuthi yena okuqalise namhlanje uzongiphumelelisa futhi yena uzongiyisa la kufanele ngiyekhona. Malibonge igama lenkosi. Ukuthemba uJehova unganciki kokwakho ukuqonda, unganciki ebantwini, unganciki ekwazini kwakho, kukhombisa i-dependence upon the Lord. Akekho-ke into uNkulunkulu emchaza njengomuntu odesperate. Ayikho into ethandwa uNkulunkulu njengomuntu odesperate for him. Uma uNkulunkulu umxoxela indaba, umtshela, ube sube nama-alternatives akho, uvela kuyeka kubuke uwazame ama-alternatives, uzame ezinye izinto eziyizinsiza zifeyile, bese ubuyele kuye uthi Nkosi angisenalo elinye ithemba, angisenayo enye imali, angisenalo elinye ithuba, sengethembe wena. uNkulunkulu ufuna amasiza kuye, sithi asinayo enye option, sethembe yena ngempilo zethu, sethembe yena ngemishado yethu, sethembe yena ngemizi yethu, sethembe yena nangama-careers ethu, sethembe yena nangama-ministries asinike wona, amasha. Kusho ukuthi kuyenzeka umthembe kanti namandla sephelile. Kodwa kube ukuthi unesikhala esinamandla esiwuthemba yena. Ngoba lithi bonke abathemba kuye bayaphiwa amandla amasha. Kusho ukuthi uthemba ngokuphelelwa kwakho amandla. Uye kuyena uyothi Nkosi amandla amasephelile anginayo amandla okuqhubeka. Yena bese akunikeza amandla amasha. Bese lithi iBhayibheli uyanikwa yethina yamandla. Malibongwe igama leNkosi. Uyandisa ikhwepha kwabangenazo. Malibongwe igama leNkosi. Bese lithi amasha bayowa nokuwa. Insizwa ziphela amandla. Athi kodwa babethembayo bayophiwa amandla amasha, bakhuphuke njengenkosi, bagijime bengakhathali. You can only have that when you trust in the Lord. Ungathembi uhafu, kodwa uthembe ngenhliziyo yakho yonke. Ungathembi kodwa uthembe ngenhliziyo yakho yonke. Malibongwe igama leNkosi. Lithi iBhayibheli bonke ababheka kuye bakhanya, ubuso babo abuphindanga bajabha. Athi uhlabelele nathi ithemba labo abasedulo. Athi balibheka selaphuma obala. Athi uJesu yilibo lokuqala. Ngakho leli themba esibambelele kulo kwakuyithemba lasedulo, laze lavela obala bethembile. Kusho ukuthi lento yokuthemba ifuna ungashayiki, lento yokuthemba ifuna ungashintshi, lento yokuthemba ifuna ungahleki, kodwa lento yokuthemba ifuna ume uthi ngethembile mina leyo nto. Ukuthi awuqalile ukusebenza empilweni yami, unamandla okuwufeza. Ulikhabasha thala ngethembile yona leyo nto. Ukuthi awuqalile ukusebenza empilweni yenu, unamandla okuwufeza. Ushadana Nkosi, nginakhona Nkosi. Themba, themba, themba. Noma lungasekho unyezi, ngoba ngale kwamafu zikhona izinkanyezi. Asililahli ithemba, ngoba ukholekile athembisileyo. Ushanaya inakhasuya inamaya lamasukataya. Uthembekile yena yethu, ungukuphila kwethu, uyidwala lethu. Methembe. Unganqiki kokwakho umqondo, unganqiki kokwakho umthandazo. Ikhomanda labashutha. Noma sesishumayelile, sithemba ukushumayela kwethu, kodwa sinethemba nje lokuthi oqalile umsebenzi empilweni yethu unamandla okuwufeza. Sinethemba lokuthi owasazi singakazalwa, singakabuthwa ezalweni zoma bethu, owasehlukanisa wasihlukanisa iqobo lakhe, uthembekile. Ulaya mashuna hadi. Ngiyakhumbula uJeremiah emthuma. UJeremiah, mina Nkosi ngimncane labantu badala, ngoba ukholekileyo uthembisile, ukholekile. Uthi ungakhathazeki Jeremiah, ngizofaka amazwi emlonyeni wakho. Mhle uma uyoshada, into okufanele uyiphathe ithemba lasendulo eselavela obala. Uthi noma kungathiwa kungena abazi ibhodwe kangakanani, kodwa mina ngithembile uNkulunkulu ofundisana yonke into. UMoya oNgcwele umeke wakwengamela. Ayikho into that you will not be able to do. Umethembe abe yinsika yenu emini, uzoba yinsika yethu ebusuku, abe yinkoba lomlilo, ngoba niqale naye angeke angishiye endleleni. Malibonge igama leNkosi. Uyabona njengoba ushada inceku, abakhona ama-concerns ukuthi Nkosi sophila kanjani noNkulunkulu ambizayo nakuye ekuthiwa themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Kusho ukuthi even in your closet uyi-confess ukuthi Lord, I trust you with all that I have. Wena ongilethe kuleli khaya, wena futhi ozongenza ngilakhe, wena futhi ozonenza ngiphumelele. Noma ngathiwa ebandleni kwi-New Covenant ufika kunogogo abadala, ufike nje wena uthi Nkosi ngethembile ukuthi uzongifundisa nokuthi ngiphila kanjani nogogo abadala, ngiphila kanjani nabo, bangamukele njengomakoti wabo, ngibahloniphe, ngibazise, ngiphinde futhi kwakuthelezi ngiyoba umakoti, ngibhalansise all equation, kungabikho neshodayo. Le nto kaNkulunkulu bazalwane akushodi lutho uma uke wamama. idestiny yenu, wabese wabona ukuthi who can qualify to complete uMinenhle, who can qualify to make sure that umndeni reaches destiny. Wabese wambona nifanelekile. Ngakho methembeni ukuthi yena akasoze amshiye, akasoze anilahle. Uthi uSolomoni, maziseni izindlela zenu zonke ukuze yena ezoqondisa imikhondo yenu. Bazalwane, sometimes ukuthemba nokulinda uNkulunkulu kubuhlungu. Ukumazisa indlela ngesinye isikhathi kubuhlungu, ngoba uthi uyobika le ndlela, akutshela ukuthi hayi leyo, tshela ukuthi hayi leyo, noma athi not now, uphume emthandazweni ujabulile, kodwa into emnandi kushila umnikazi wendlela. Ngakho vele uma ungahamba engashongo yena, you will triple and fall. Malibongwe igama lenkosi. So kungcono ukumethemba. Uthi maziseni zonke izindlela zenu, khona yena ezoqondisa imikhondo yenu. Kusho ukuthi whatever that is broken, he makes sure that he puts everything together. Uyaphelelisa. Uma ebona umndeni ukuthi akaphelele yedwa, umlethela a piece of the puzzle ezokwenza phelele, ngoba imikhondo yendlela yakhe leyo. Malibongwe igama lenkosi. Sengizohlala phansi. Khona ivesi engithandayo ethi abanye bathemba amahhashi, Yebo. abanye bathembe izinqola, kodwa thina sithembile igama likaJehova. Ningakhathazeki ngolenhlanhla endleleni yakhe, nina bethembeni oqale nalo umsebenzi. Bazalwane, uma lithi iBhayibheli abanye bathembile amahhashi, abanye bathembe iy'nqola, kusho ukuthi khona abantu abathembe okusheshayo, abathi uma beqala indlela basheshe bafike la baya khona. Kodwa thina eyethi indlela iyayithi ukuthathela, kodwa lithi iBhayibheli into emnandi, kodwa thina sethembile igama likaJehova. Noma abanye bangathemba amahhashi, noma abanye bangathemba iy'nqola, kodwa thina sethembile igama likaJehova. If there's anything that we need to rely on and that will make us to reach our destiny, is the name of Jesus. The name of the Lord is a strong tower. Bonke ababalalela kulo bayalondeka. Malibongwe igama lenkosi. Igama likaJehova lingumbhoshongo namandla. Asicashe kulo ngoba lona lizosilonda. Malibongwe igama lenkosi. The words of wisdom kaSolomon, uma ethi themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, unganciki kokwakho uqonda, noma ngabe uyazi ukuthi u-eloquent kangakanani. You cannot speak on behalf of God. You need his wisdom and his grace. He is the master of wisdom. Malibongwe igama lenkosi. Ngakho makuthiwa themba yena, methembe unganciki kokwakho uqonda. Uthi uDavide, ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni, lapho usizo lwami luvela khona. Abesathi usizo lwami luvela kuJehova, yena owenzile izulu nomhlaba. Kusho ukuthi lento noma ungazama ukuthemba abanye abantu, ngeke bakunike lento oyifunayo, kodwa themba uJehova ngoba usizo lwakho luvela kuye. Amen.